Molweni ndiyanamkela nonke kwezi Chisabay Entertainment bafowethu ama-viewers othando nesithembu currently congratulating uMakhumalo for finally seeing the light bafowethu bathi wow siyakubongela Ntombo siyakwazi ukuthi unenhliziyo emhlophe unenhliziyo enhle kanjani and finally njengamanje you are choosing yourself and also you are choosing abantu that want to be there for you, that are not going to be making excuses uma kwenzeka izinto ezinhle empilweni yakhe. So kule episode ke sibona uMakhumalo celebrate uMr Beast imoto yakhe entsha khaca. So celebrate ke uMr Beast uzibizele osisi bakhe about 2 and then just guess which sister wife was invited. Yes guys, the one and only Mangwabe. I'm sure that most of us we know from the other episodes ukuthi shame uMakhumalo tried ukuhamba lapha ekumacele achazele ukuthi in terms of our relationship mina nawe singahlangene noMthombeni simeke phi umacelo wamshonisa lena nalena yabo kwangahambi kahle waphinde wazama futhi lapha yana ke kwi second wife uMayeni noMayeni wamshonisa lena le. As a result uMayeni even ended up eveza izinto thina besingazazi as the viewers ukuthi uMakhumalo nje uqada mbekweni uyathanda futhi ke ukuzenza umuntu angayena in front of the cameras, like nje uya actor for the cameras yena uyazazi izinto azenzayo kubona, and they are not like that because bakhohlakele or anything like that, but because baya retaliate to the things ake azenze bona, of which ke lezo zinto ke akakazivezi kuthina as uthando nesithembu viewers. So abantu were siding of course with uMayeni, but most of the people bebeside nobani noMakhumalo because of into eske simbone eyona laphana ke kuthando nesithembu. So when she decided not to invite the 2 sister wives, abantu bathi wow Ntombo siyakubongela kakhulu, it shows ukuthi you are now matured and we thank you ukuthi you took what uMthombeni said, you only are going to be there for people and support abantu abenzenjani nawe abazokusupporta. Musu kuhamba usupporta abantu abangakufiseli izinto ezinhle empilweni yakho, only support those nawe abakufisela into enjani izinto ezinhle empilweni yakho. So uyasho ke naye shame uMakhumalo ukuthi I invited you because uyakhumbula ukuthi sasishizila kanjani kwake kwanzima sasishizila sonke. So nasempumelelweni ke I also want you to be a part of impumelelo yami, of which uMangwabe seems really proud. As a result she ended up saying, you know what, I'm so proud of you Ntombo because awubona amandla wakho ukuthi asebenzela kephi, like I see you uvuka ekseni abantu bengakavuki emsebenzini ubuya ngobumnyama, like uyazikhandla thobile yabo, like uyazikhandla thobile, so you deserve all the good things that are coming your way. Now I did see ukuthi ama-viewers amanye umnqwazi awuqini bathi nje Abona it's gonna end in tears le friendship because it's built on what, on ingxabano uMakhumalo abenayo noMayeni and uMacele. So bathi uThobile is trying by all means to ukuthi recruit manje uMangwabe so that abe enemy kaMacele noMayeni. It's not coming from a good place. Kusho ke some of the viewers ukuthi it's not coming from a good place, and uMakhumalo angakhohlwa phela ukuthi uMangwabe akamthandisisi ubaba kaMakhumalo. But guys, angazi ukuthi which uthando nesithembu we watch, because uMangwabe wachaza kahle ukuthi it's not that angithanda ubaba wakho. uMangwabe wachaza kahle kamhlophe ukuthi mina Thobile angilwile nawe, umuntu engile naye lana of which naye angilwi naye, but ngifuna ukuthi silungise ukuthi akwazi mhlawumbe ukubeka ingane endleleni kahle ngendlela eright. Awukwazi nje ukuvele utshela ingane yami ukuthi ayivule igate ayikaze ivule igate before. So that is what I didn't like. That is the only disagreement esibenayo kwabangathi ke uMangwabe noThobile abazwani, but inkinga yaqala kephi ku transportation. So I don't understand if abantu bethi manje you know uThobile is trying to recruit. Furthermore guys, we saw ukuthi kumembeso kaMakhumalo ubani who was there. It was only uMangwabe who went to umembeso ke laphana kaThobile, meaning that naye uMangwabe ayikho a grudge that she is holding
for Uma Khumalo. So I don't understand when people are saying it's going to end in tears. Their relationship and friendship is built on a common enemy. So I don't understand uma besho kanjalo abantu, because Uma Ngwabe, they have been Benotobile trying to work on their relationship, you guys. So I'm really happy for them ukuthi finally ke uThobile usebuyelene noMa Ngwabe, because uyathanda shem ukuba my friends nama sister wives akhe, you understand. So I'm really happy mengimbona ukuthi finally usebuyelene noMa Ngwabe and they are working on their relationship. So guys, these are the news of the hour. What are your thoughts on this? Please engage on it down on the comments, like the video, and please also subscribe if you have not yet done so, and I will see you shortly. Bye.